Senkezweni Sindaba engudeni kumalungu omphakathi wase-17 eMlazi, isehlakalo sokutholakala kwesidumbu somuntu sikhishwa ikhanda emathuneni akule ndawo. Kuvela ukuthi-ke ngoLwesine amaphoyisa anikele kule ndawo ngemuva kokuba alunye indlebe ngokuthi kukhona isidumbu esibhiwe sasusa ikhanda kwahanjwa nalo ikhanda. Kuvela ukuthi amaphoyisa afike endaweni yesigameko afica ibhokisi lingaphandle komgodi, kuthiwa bese kugcwele igazi endaweni yesigameko phansi njengoba kubonakala engathi-ke ikhanda lijuqule khona emathuneni. Isidumbu besingaphandle kwebhokisi, umthombo okhulume neSolweze ngempelasonto kukhona endaweni yesigameko. Kuthe lokhu abakubonayo akujwayelekile nhlobo njengoba-ke kukhuluma naye ubesendaweni lapha endaweni yesigameko, nalo ibhokisi liphambi kwakhe, isidumbu sijuqule ikhanda kwaziwa ukuthi lithathwe layiswa kuphi, esho kanjani. Isidumbu kuvela ukuthi-ke nje somuntu wesilisa futhi sangcwatshwa ngoMeyi mhla 12 kuwona lo nyaka. Kuvela ukuthi lesi sidumbu somuntu obephila nokukhubazeka njengoba nempilo yakhe yonke bengaboni emehlweni. Kuvela ukuthi-ke bakhona nabanye abangaboni emehlweni emndenini wakubo, kuthiwa-ke bebekhala kwayiwo eMlazi kodwa-ke sebefudukele eKapa. Umphakathi osondele nala mathuna ukhulume neSolweze ngempelasonto uzwakalisa ukukhathazeka okukhulu ngaloko okwenzekile. Amalungu omphakathi ecela ukuba kugodla amagama awo, uthe athuthumela uma ecabanga ngesenzo alento eyenzekile, abuze ukuthi aphephe kanjani-ke amathuna ezihlobo zawo uma kuzoba khona abantu abangena kalula emathuneni bahambe igodi bese banukubeza izidumbu. Ngaphambilini-ke kuke kwaba namaheme okuthiwa isidumbu sisuswe nezingalo ukugcine kutholakala ukuthi-ke akunjalo. Imbe kakhulu lento abayibona yenzeka kulowa mathuna uma ingasukunyelwa kuyacaca phela ukuthi-ke kuzombiwa ezinye izidumbu kule ndawo, kukhalaza ilungu lomphakathi. Elinye ilungu lomphakathi likhala ngokuthi umndeni uzwisa ubuhlungu besibili njengoba isidumbu sesiqale phansi ayise emakhazeni. Bakhala kakhulu-ke nangokuthi sekumele kube khona abakwaqaphayo amathuna ukuze kwebeke izehlakalo ezifana nalezi izehlakalo. Ngaza kwethu inkulu indaba ethinta lesi sidumbu-ke sokuthiwa-ke umuntu obengaboni emehlweni. Kuyacaca ukuthi wenganza kwethu-ke kukhona umkhuba oyokwenziwa laphana-ke mali kwangani kungani wakhetha isidumbu somuntu okwaziwayo ukuthi ubephila ngokungaboni. Kuyacaca ukuthi wenganza kwethu-ke khona into yokwenziwa balapha bendabuko ngicabanga ukuthi bazoyicacisa udaba ocishe lifane nalolo. Mhlawumbe lithini olwakho uva ngalolu daba? Ake sivele hlane comment section ungitshela ukuthi lalithini olwakho uva ngalolu daba. Mina ngilasibona enganza ukuthi ngiphuma kanjena-ke kodwa ngiyathembisa ungiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwevideo elandelayo. Wena hlala lana ungakhohlwa ukusubscribe bese ungilandela Facebook @Radio Inkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.